Okay, bafethu ninjani niyathemba niyaphila. Sazofonela labo mkhulu bemali esheshayo. Ngeke ngibayeke linetha njengoba kumakhaza nje ngifuna begijima emvuleni. Ngifuna ukubagijimise emvuleni ubayena lo wathi simfonele ugogo sangoma. Ngeke ngibayeke ngeke relax begijima emvuleni. Come on. That's all. Oh, uyayidropha. Bengifona ngo-private number. Hayi, athi simfonele. Gogo nokwanda mdlalo sonke. Impela obanjwa indoda nje. Yebo. Yebo mkhulu kunjani? Sikhona. Khehla lami ngathi ngikuphazamisile nje ngathi usalele. Anguzwa? Ngithi ngathi usalele nje khehla lami. No. Oh, uyaphila mkhulu. Yeah, right. Hayi siyancenga. Sidlala yona imvula la. Kube. Yeah. Nemali ayibona. Yazi mkhulu bengade ngikubona la oposte khona ukuthi engathi umkhulu uyaba nalo usizo lwemali. Imali esheshayo. Uye kwenziwe njani ke mkhulu? Awukungichazela nje ngoba kuyabheda mkhulu ikati lileleziko. Umkhulu ngabe ukuphi nendawo? Yeah, especially from Stala with 350. Oh yeah, umkhulu ngabe ukuphi yena nendawo? Cape Town. Oh hayi. Manje kuye kwenziwe kanjani ke awungichazele ke mkhulu? Hello. Ngithi awungichazele ukuthi uye wenze kanjani? Umuntu mesuke edinga usizo efuna imali uthi umenzele imali esheshayo. Yeah, kumele if ufuna especially for 350 then kumele ngisendele 350 usende ama details yakho. Ngikona ukwenza lo msebenzi. Okay, manje i-specialist ka 350 malini? 400,000. Ngaphezulu kwaleyo ke? Une 500 ya 5 million. 500 to 500,000. Yes. Mhlambe ngifuna u2 million mhlambe kube into kangakanani? 2 million ngenza 1.5. Hayi ngeke ukuthi sengingathatha u400,000 mkhulu. Ungcono ungenzela u2 million. Okay. Fanele ngenze kanjani ke ngizokunika ama details ami and then we will take it from there. Then usend in the mali then khona ukunceda. Oh, manje le mali ayitraceke. Ngoba vele ngithi le mali ayibonakali ukuthi isuka iqhamukapi. No, yakhombisa ukuthi ikhomaphi. Oh, kodwa manje ayilandelelwa. No. Oh, ngisacela wenze kanjena ke mkhulu ngoba ngisemoli mina vele. Ngoba bengisazocosha izinto ezincane. Mhlawumbe into ongabe uyenza ungabe uvuka. Ngifake kuphi okungcono ngizoyifaka noma iseShoprite ongcono. Akunankinga noma ungayifaka eShoprite. Yeah, ngizoyifaka eShoprite. And then ke ngizobe sengiyazama ke ukukusendela inamba. Sibone ukuthi simisa kanjani ke and then bese uyangisiza. Okay, so ufuna siphi special wena? Hayi ngenzela lokho ukuthole u2 million u1.5. Okay. Hayi ungcono u2 million emkhulu hayi. Hayi 400,000 ngibona ngathi ayimncane. Okay. Hayi akunankinga then ngizoprepare izinto zakho but kumele ngisendele lama details yakho. Okay, ikhona ke number. Manje bengikufonela ngenamba yasemsebenzini. Mhlawumbe ubonile eqaleni ubuye ngafona ngo-private number. Ngibonile udrophile. Yeah, ngibonile. Le number engifona ngayo yasemsebenzini. Okay. Ucingo lasemsebenzini lo because ngumuntu ohamba yabona. Okay.
Hayi uthi-ke khehla lami ngikhuluma nomkhulu bami mina. Ndlaloza. Omkhulu Umdlaloza. Yebo. Onyanda ephahla. Ya. Hayi. Othi-ke mkhulu ungabe ngisapholisa amaseko ngivele ngizama ukuthi ngiyoyifaka le mali le. Ngizobe sengiyakufonela ngikubizele inamba-ke. And then-ke bese uyahamba-ke kuyoyikhipha-ke bese uyangitshela-ke ukuthi siqhubeka kanjani nomsebenzi. Alright, awunankinga ngizozwa ngawe. Hayi ukhehla lami kubonga mina. Alright. Yeah. Thanks. Ya, sokunjalo. Ngiyalinda isikhashana bese ngimbizela inamba e-wrong. Ngifuna ephithizele nje kulamakhaza la. Cela niqhubeke nihlale nilinde u-part 2. Ngiyaza no-part 2 khona manje. Hambe no-subscribe nalapha ku-YouTube channel wami nje. Nishayela ama-video bafethu khona ngizoza namanye. Ngiyabonga.